Hello everyone, welcome to Bambatha Kamancinza TV. I'm here to update you of what was happening on Umkhokha the case wanamhlanje ngoLwesihlanu mhla ka-17 January 2025. KukaMthiyane omama baphelezela uMaMzobe noGabisile ukuthi ayobika isisu. uGabisile ngebhadi bakithi akahambanga kahle ngoba uMazungu uthe ebuza ulwazi ukuthi uyamazi yini uGabisile nale ngane ayikhulelwe. Wavele waphika wama ngobhozo ulwazi wathi nje akamazi sidalo. Wathi uyasho omunye womama ukuthi kanjani ngoba bebehlezi betetemuka bobabili akabanga nandaba ulwazi kodwa uvele washaya phansi ngunya wathi nje yena akazi lutho. Wavutha uGabisile nkosi yami esho khona ukuthi ucela ulwazi akhulume iqiniso bandla. Wathi nje uMaximba uGabisile akavalela umlomo wakhe ngoba kusakhuluma ulwazi. Kuthe kusonjalo uMaMzobe wavuka u-3 esho khona ukuthi ingane yakhe lena ulwazi ayibukanisa nabantu. Nakhona uGabisile wayemuzama ulwazi ngoba akazi ukuthi yiphara laphi leli. Wasukuma nawo uMaximba esho khona ukuthi akazi uMaMzobe ukuthi yini ayilwelayo ngoba ulwazi uthi ingane akayazi. uSibahle bakithi ukuthwele umthayela kunomoya ngoba usephenduke uneni kababa wakhe. Angithi phela omama akhe bahambile. Ngeke lana ungakhohlwa ukucindezela notification bell noma ushiye usubscribe noma ushiye umbono wakho.